Amen. Amen. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje kuseni kwinkonzo yabantu abasha. Sihlanganile. Sizothuleka egameni likaJesu. Amen. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsaba kakhulu. So ngene ezwini laNkulunkulu ke kuseni egameni likaJesu. uJohn oqala. John oqala chapter 2 verse 15. First John chapter 2 verse 15. Siyaza ke abasekahlukana manje bayabuyela. Siyavula ikole. Yiwe ekole. Amen. Sebenzini emsebenzini. Okunye okuhlungu nami ngiyahamba bazalwane. Ngiyahamba bazalwane. Ngiyahamba nje hayi isikashana sincane nje. 3 weeks nje bese ngiyabuya. So nami ngizonivalelisa nje namhlanje. Hambe. Ngishuthe nanje bazalwane isithathisithe. Ayizongikhumbula yazo ukuthi abazalwane. Ningahlali ke ningakhuleki bazalwane please. Phela manje ngeke ngisabe ukuthi sikhuleke sonke la. Abantu azobe ngikhuleka ngabefuni. Hayi ukuthi bekhaya bazalwane. Ngiyowenza umsebenzi kakhulu. Amen. Izobe besimqobile uSathane. Engade ehlele into embi empilo yami. Efuna ukugulisa ngilale phansi. Khona ngeke ngizokwazi ukwenza umsebenzi kakhulu. Manje sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Sikhonza uNkulunkulu onamandla. Hayi samqobe izolo. Hey. Wanqotshwa ngempela futhi wanqotshwa. So, ake sikhuleke izinto sibonge iziNkulunkulu bafushane egameni laJesu. Baba wethu ongcwele egameni laJesu kuseni nathi izilwane Nkosi azokuhlisa. Phezulu empilweni nabantu abakho bonke abalalele Nkosi acela ube nathi kuyakho ingcwele. Senze lo mzimba usiyale sibese abantwana bakho siqondise sabantwana bakho. Siphile izilabo siyenze. Qalisa umoya amadimoni, umoya amadevil worshippers, umoya amasatanist. Engaphazamisa izilakho namhlanje vula indlebe lezi zikamoya Nkosi. Silamkele izinto ngaphakathi Nkosi egameni likaJesu Kristu Nkosi ethiphelayo. Siyabonga ukuthi sinikela kuwe egameni lasegazini likaJesu Kristu inkosi uze phathe ngaphakathi. Amen. Amen. Amen yabazalwane. Amen. Namhlanje sifuna sifunde ngokuhlukile nje kafushane egameni laJesu. First John chapter 2 verse 15. Isihloko esithi ke isixwayiso sokungathandi izwe. Lesi isixwayiso saxwayiswa namhlanje nathi ke ukuthi asingathandi izwe. Esisikholwa noma tosembuyele emakhaya. Manifike emakhaya ningalithandi izwe. Mafuna ukuma noNkulunkulu amandla kaNkulunkulu ahlala kuwe. Balekela ukuthanda izwe. Manje into zingalinto zasezweni nje eziningi. Ayiziningi zona. Zathandeka. Amen. Kodwa manje kwabaseGalatia chapter 5 isho kuvesi noma 20 24 noma 20 izithelo zikamoya khona la likhuluma nge-self control. Uthi uma unezithelo zikamoya ube ne-self control. Uma unezithelo zikamoya uyakhona ukuzithiba ungasidli so namanje ke bazalwane kumele sihambe ngalowo mandla ukuthi siyothiba. Mawumzalwane hamba othiba. Masiphuma la bahlangene bazalwane sizokhonza on Sunday uNkulunkulu wehlisa amandla. Usibonisa sonke ngamandla ukuthi sihambe masibuyele emakhaya sibe namandla ukunqoba isono. Sibe namandla ukuthi sihlale uNkulunkulu sikhuleke kuye. Kodwa once wathanda into zasezweni namandla ashaye aphume kuwe. Uqala manje uthi hayi mina ngeke ngangena esonweni kule viki. Hayi ngawe impela noma ngaba uyinkingi usuke wathanda into yasezweni. Isixwayiso lo songathandi izwe. Kanti indaba ongamele masikhola singathandi izwe na. Ake sifunde lapha ngokaJohn chapter 3 verse 16. Sizothini iBhayibheli. Sibuyele lapho siqhubeke la. Ngisafunde nje isihloko bazalwane. Isixwayiso ongathandi izwe. Bafuna amandla kaNkulunkulu ahlale kuwe. Yekela ukuthanda izwe lento zasezweni.
ngoba sisixwayiso ngempela uNkulunkulu wasiletha ngoba once wathanda izwe ngeke ukhone ukuma evangelini. Ake sifunde kuthini iBhayibheli ke sizizwele thina ngokwethu ukuthi kuthini iBhayibheli egameni likaJesu Kristu. John oqala chapter 3 verse 16 osekutholile nje avula masinya namnaphela nje la. Lithi verse 16 ngokuba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka lezo bazalwane uNkulunkulu wenze njani walithanda izwe kangaka. Lithi maqhubeka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba yilona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Lithi iBhayibheli bathi sixwayise singathandi izwe into uNkulunkulu angafuni ukuthi thande lona izwe kuba uyena owaqala wathanda izwe uNkulunkulu. Amen. Ngoba thina besithanda izwe singamthandi yena uNkulunkulu. Manje izwe belikhipha uthando la uNkulunkulu kithi lisisusa endleleni yenkosi uJesu. That's why masikhola kumele sithande izwe. Ngoba wathanda izwe ngeke uzube nothando la uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uqala wathanda izwe. Mase sikhola kuJesu ukuze singabhubhi ngoba besithanda izwe besingani ukubhubha belisifakela uma ukubhubha ngisidla isono izwe lesogcina sithathe sisiphosa kuphi siyolahle esogweni siyobhubha. Kodwa uNkulunkulu wathi kwendodana yakhe uJesu ukuze azosifela ngoba uthandile uNkulunkulu izwe kuqala. Mase sikhola kuJesu that's why isixwayiso la namhlanje John oqala chapter 2 verse 15 lithi isixwayiso ongathandi izwe. Mafuna uba nothando la uNkulunkulu amele uthande wena izwe ngoba uNkulunkulu othande eqala izwe. Once wathanda izwe ngeke ukhona ukuma othando la uNkulunkulu. Umuntu othanda izwe ngeke azame ukholwe ngeke azamthanda uNkulunkulu unezwe yena ngaphakathi. uNkulunkulu othanda izwe thina kumele sithande izwe. Once wathanda izwe ngeke ukhona ukukholwa. Akuphume lempande okuthanda izwe kithi. Ngoba uNkulunkulu othanda izwe kuqala. So mayethandile uNkulunkulu izwe. Umuntu wayesikhola uJesu. Once akhola uJesu, amandla kuJesu awuthanda uNkulunkulu angena kithi, akhiphe zonke izinto ezizokwenza ukuthi sibhubhe. Manje ke once waqala wathanda uJesu, waphinda wamhlanza nezwe. uJesu akahlangani nezwe, uyasuka amandla akhe. Usalumile wedwa udestroy yini izwe. Ngoba washo lapha ezwini lakhe uJohn chapter 10 verse 10. Isela lizi kungokweba nokubulala nokubhubhisa. Isenteza lifela ikwebe likutshontshe bese lifaka uthando lezwe. Mase lifaka uthando lezwe udle izono ufe phambi kwaNkulunkulu bese ahlela usuku lokubhubhisa uyolahla. Bethe iBhayibheli asifuna khona John chapter 3 verse 16 okhona indodana kaNkulunkulu khona ngeke asabhubha kodwa benokuphila okuphakade. Usilisela uJesu lokubhubha kwaSathane uthi iselelize ngokweba nokubulala nokubhubhisa. Mase uthandile izwe usufile sho ukuthi usitana kubhubhisa. Kodwa mawukhona kuJesu uJesu ukhipha ukuthi ungabe lethe kubulala yasezweni ayikhiphe kuwe azokufaka uthando laNkulunkulu ukuthi uthande yena ungabe usayobhubha. Kodwa once waqhubeka wathanda izwe uzohlala ebhubheni. Uma uhambe emhlabeni noma wathi wabizwa ikholo mawuyikhola uthanda izwe uzolapha esogweni uyobhubha. Ngoba uJesu mina ngizile babe nako ukuphila babe nako ukuchichima. Uba sizoba nokuphila kholweni kuchichime kithi uma singathandi izwe. Ngeke ube nokuphila okhona kuwe uma usathanda izwe ukholwa ngeke. Uba nokuphila okuphakade kuwe uma izwe ulizonda nento zase ziliphume kuwe. Amen. Ake siqhubeke thini iBhayibheli ke. uJohn oqala chapter 2 verse 15 siqhubeke thini iBhayibheli sasingena ezweni. Bethi kanjena ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Lithi iBhayibheli singathandi izwe nento ezisezweni zonke. Akukho lo shoti kodwa lo muntu ikuthanda no. Zonke into zasezweni even ukudla namanzi yonke into singathandi. Lento zogqwa singathandi lutho. Lama cellphone asekhona athatha uthando la uNkulunkulu ke hawa. Nama TV, itori lezi ama DStv. Lethiwa ikudala usathana kuba abantu bazohlala kuwo nje.
banamathele kuko nje ngoba lama cellphone nama TV lezi itori ekhona edlala shintana kube yena leya hayi just uma bora le channel uvulele any channel ingoba lento inothando la antichrist the time uyithanda uba nothando la antichrist la ukulaphuma kuwe ngoba into yasezweni le izoshaya uthando la uNkulunkulu kithi that's why thina manje sithande noma usebenza basopa uthi usebenzisela kanjani ngoba ndidlala ama game nje you cannot survive uma uzodlala igame mawusukhona igame oyidlala igame oyifaka for inyama ediletha noma unengane zifaka ikhiphe awedlala igame awubuka izitori esamhlonipha uNkulunkulu bonke abantu abayithanda phana baqamba amanga they are liars lento abayetha yikho umuntu abulawe la 1 uzambona namanje akafiki lapha sibona umuntu akhulule bengaka bashelela phana bapromote ukufeba yaqomana la promote ukufeba umuntu akhulule abe nesisi qamba amanga that's why mina sikuba into yasezweni leyo injabulo usathana nika abantwana bakhe abamthandayo antichrist thina masikhola asidede kuko ngoba sinesibe nalo uthando laNkulunkulu kithi uthi umuntu ethanda izwe uthando luka baba alukho kuye wathi wathanda izwe ngeke uzumela uthando laNkulunkulu uzobheka lezo ibona lento wathi manifunda esikoleni bethi hayi wena usushintile manje ukhuluma kanjena usugqoka kanjena usuyacela manje mawungena uthando laNkulunkulu uzokhubeka uvela ufuna ukwenza lento abayenzayo nawe usubile vele ngoba unothando labantu basezweni abantu abathanda izwe abanothando la-antichrist why wena ungafuna ukuma umele uthi lo Jesu nangimkhonza abantu bamthande nabo Amen. ushintsha kanjani wena umntwana ubuye ufuna ukwenza lento lezi ezenziwa yini abangani bakho Amen. enziwa abantu emakhaya omakhelwane bakho obani ufuna ukwenza ujabulise bona uncamela uNkulunkulu ubuhlungu ngoba uthanda abantu basezweni lento zasezweni ufuna ukubonakala ezweni nawe khona awusele bafashini akhona ngeke uthanda uNkulunkulu alukho ku manje uthanda la Jesu yami eqinisweni bashumayeze eqiniso balinjalo ungabi namahloni masaba namahloni ongangena uthanda laNkulunkulu amkhulekele Amen. ucela uNkulunkulu akunike lolu thando yabona wathanda into zasezweni uthando laNkulunkulu liyasuka semthamo automatically noma efuna ukuletha yena waqhuba wathanda izwe forget liyaphuma lihambe kuwe athi verse 16 ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama yalenyama inkanuko yenyama lenyama le ebhubhayo manje lenyama le ebhubhayo ngoba yala ezweni izwe laqalekiswa hlabathi waqesa ngoba lenyama lithathe khona mawuzula lenyama yakho umumzana ukholwa ngeke uzukhona ukuma ngoba inyama ekhahlela into yasezweni thina sinika amandla ukuthi sithibe ukuthi sibe nothando laNkulunkulu sizone izwe sizile ukudla sibulale lento kaSathane ngaphakathi kithi lithi maqhubeka nenkanuko yamehlo last of the eyes kanuko yamehlo le phone uyithenga ngoba yihle ikhanukile le TV uyibona ngoba yihle ikhanukile lento ebonisa uNkulunkulu angeke uzuyenze ihlula zange libone eqala mawavala amehlo uzube njalo isitho lesi uhlala nje phansi lokuvuka inkani zokuzwa yeza kodwa manje amehlo akayavala let's watch uJesu mama likonisa so la ukhipha la ukhipha manje phela bazobe sikithi mtha yabonisa amehlo yokhipha wa mfana ngabona hayi musuthatha ngokwenyanga thina sabantu bakamoya zilukudla uthi inkosi ehlala lami likhona izinkanuko ngiyalikhipha spiritual ngiyalibulala Amen. kufa nezinkalo khona behlwe nami inkosi ngiyazila ukudla bulale lihle thana into zasezweni ukhiphe ngcono ungakhalela into zasezweni bazi bathandana nje akafunda nje basayamthethe kuba kuhle kanje nje ayijabulile lento bayifuna ngoba ihlo lakho libulewe spiritual mele ulikhiphe ngcono ukuthi masingene ezulwini lento lezi ikhishiwe la emhlabeni sibaze ungena ekhaya zona inkanuko yamehlo nokusigabisa ngalokuphila ukusigabisa ngalokuphila emhlabeni
ngifuna bangibone kahle abangiqhamuka nami ukuthi ngishe angifuna abangani abathi mina sengingcwele kakhulu sengihola le ndawo sengongcwele kakhulu bathi ekho umuntu ongcwele la emhlabeni usengathela intuthwane nani othi ungcwele ayikho lento yeke baleke udrag ukhuluma kubo banolimi kaSathane afuna udestroy hluka wena ungafuni ukuzikhambisa lokuphila uthi mina hayi angifuni umshado amafashion phela magqoka nje ngifuna ukugqoka magdansa nje uzothi sezothi awunkosana sengiyatshela makubone izinto mina ngisafuna ukubuka ngoba nginje sengihlala ekamera ngihlala neBhayibheli nje ngedwa kungcono ukuthi ubulale batshele iqiniso njengoba linjalo no hayi umuntu zange zimvusele inkanuko apromote ufebe lapha ngivukelwa inkanu base bengibabona la bebamba la beqabulana la besho sana ekamera ngivukelwa inkanuko ngoba abantu uyayazi ukuthi yenzeka uzohlambuluka leyo nto uthi wena makudlala istory ubuvukela inkanuko zime yathi umhlanjuluka nayo ngoba phela uzoyisebenzisa uthi wena wabuka ukuthi wahlambuluka nje lo Amuhlambuluka ukuthi wena wabuka istory lapha ku TV kwavuka inkanuko ngoba lento lezizopromota ubufebe zopromota uganga zopromota ulaka zopromota inzondo lezi zinto lezilethe usathane lezi sojabisa abantu bakho ukuthi behlale ebhubheni bahlezi bese ebhubheni bengasuki yamangalisa abazalwane bekholwa kodwa bawahlala beyitori esibayobuka ngeke ungahlali vele lento ingakudonsi ngeke ningahlali ngazijani ingakudonsi ngeke nikani ungangeni kuwe ngoba nawe phela uhleli entweni sasenayinikela abantu ukuthi lento izoyiletha khona bazobhubha ngayo bazohlala la bengasuki la lezi izitori nama cellphone into zabantwana bakaSathane azobamba ngazo ukuthi bengasuki kuzo babone lezi ezilozi promote ubufebe kubo promote ugaba kubo promote uphuza utshwala promote ubhema yonke into edlala lapha kuyamangalisa ukuthi uwumntwana ukuthi usilisiwe umuntu omusha kodwa nawe uyohle uyobuka lezi zinto lezo kanjani ngeke uzobe nothando kaNkulunkulu uzovela uzobe inteke ube weak spiritual ngoba vele wena amandla kaNkulunkulu nothando kalukho kuwe yohlala entweni zaSathane uSathane alungisile antichrist lezi ngizobabamba ngazo lezi bazoba weak ngoba lezi zitori zithatha lokhu uthanda into ebuhlungu ngalezi zitori ukuthi mayobuka awuhambi uNkulunkulu uya nje uwedwa nje unaked iprotection kaNkulunkulu lokuyasuka kuwe iqhele kube uwe wedwa obuka lapha bese layatshala afika into emqondweni wakathatha ukuthanda kakhulu ube addicted khona ungasuki Okusihamba nje wethu uNkulunkulu nephutshini yakhe soke seqhelile kubo. Ithi iBhayibheli akuveli kubaba ngokodwa akuvela ezweni. Akuveli uNkulunkulu lonke le nkani zasezweni akuveli kuye. Kodwa kuvela kuphi? La ezweni bazalwane. La ezweni. Lethu amakhona esikusebenzisayo. Masosebenzisa amafoni asiqaphele sosebenzisa indlela right. Singabuzwa yiyo ukuthi thina sibuse wona. Ngaye ukuthi vele ngibuke ngikhulume ngalutho ngayo. Mina ngithi ngithi cancel delete buka into zase ku TV athi verse 17 izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo lezo bazalana liyadlula izwe nenkanuko yalo kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade owenza ini uhlala kuze kube nini Oma uhlala ama cellphone ama TV intando kaNkulunkulu le uthanda izwe uthanda uNkulunkulu le kumele sikushiye sikuyeke masifuna amandla kube hlala yithi okuzohlaza ukhathi hayi mina ngikhula wayebakhula khona mina ngikhulu ingoba nothando lezo nje alifile nje uthando lezo that's why mina life libulawe kithi uthando lezo ngoba unqenele uthando into zasezwe kukithi uhlile asifune uGenesis wathi uGenesis figure out Genesis. Okay, chapter 4. Kai nabuda abuda lumfowakhe Abel. Sifuna lapha no verse 6.
Can chapter 6 uthi uJehova wathi kuKhayini uthi ukutheleleni na ubuso bakho bunyukumeleleni na. Yabona uNkulunkulu uthini la? Akamfuni umuntu othi ukuthela uNkulunkulu. Ozobe senyukumele manje ebusweni. Uzoshintsha namehlo uzogcwele manje umzalwane. Uyakhona kodwa. Uyathukuthela nje usegcwele. Uzoqhubulele impela manje hayi. Asinyukumale ekholweni. uNkulunkulu ombuzo uKhayini. Umuntu masangena isono uyanyukumala. Uyasinesa ngaphandle edimoni elifike kuyaninesa manje namhlanje ngaphakathi kuyo. Usiyanesa ubona ngefesi ukuthi hayi lo selinesile le demoni limbambile. Yabona mangakhuluma manje uyobhodla za destroy yonke into. Qaphela once uzona efika uthela kuwe wabona ukuthi bakuyaswata fast masinyane yilo naleyo nto. Ubuyise uzama ubuyise injabulo. Nomuntu abanga nje khona sejabulisayo ke uhlabele udumisa ulise ukuthi wena uyazijulisa lento nomuze hey bathi ngamgaqaza yabona lo ukhuluma nami kanje ungithintile sakuthi manje kuthi manje angimgaqaze wena dumisa once wadumisa iyafa lento uyibhodloza ne self control yeah. It maqhubeka uverse 7. Angithi uma wenza kahle uyamkeleka na. Uma ungenzi kahle yezwa bazalana. Uma senza kahle uNkulunkulu siyamkeleka kuye. Once sayenza kahle sesiyachithwa. Imbewu kaKhayini uzongena uqhumbe phansi. Yokuthuthela ukunyukubala. Uthi uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango. Once waqala wangenza kahle na isono simile la. Once waqala wathutha nasi isono simile la. Amen. Silisile uthi lona uthi ngithathe lamazwi ngalo ngomgaqaza ngawo. Uzowakhipha kakhulu bese destroy ngoba abantu abaningi ngalamazi. Lona ngoba manje esekanjena umzimba wakhe usunenkanuko. Lo moya lo uthi akhangwe le nto uzofaka kuye. Ulizikelo zime sigcwale zibe ngaka. Yezwa bazalwane, isono sime lapha eminyango. Yes bazalwane, mawungenzi kahle. Once afika umcaba oyenkanuko, thole kahlebisa leja umuntu wasekhaba lapha enhlanje nikanuko. Hey, ilwa. Bathi nawe umfana mkanuko. Hey, ilwa. Ngoba isono sesimile eminyango kanje. Njengoba Jesu uthi ngiyanqonqoza enhliziyweni yomuntu. Umuntu evula ngizongena ngidlela. Nesono senza nje bese siyanqonqoza kuwe. Futhi wathi wavula siyangena sakudestroy. Be very careful ke la uhamba uya khona. Esikole nemsebenzini ekhaya yakho. Be careful isono sohlezi sinqonqoza kanje each and every day. Ithi iBhayibheli baqhubeka. Isono sihlezi ngasemnyango. Ukunxalela kwaso kukuwe. Kepha wena umele ukusibusa. Amen. Lezo bazalwane. Isono senimisa ngqonqoza. Unqala ukudla isono ukithi ngaphakathi, uhleli vele kithi ngaphakathi. That's why uzobona uzovula ulaya, uvula inkanuko, uvula inhlebo. Maqhamuka uzohleka la ngofakaza phakathi. Isono semile vele. Unqala usukuwe ngaphakathi. Uthanda ize kubuwe ngaphakathi. Kodwa lithi iBhayibheli kumele thina senjani sisibuse. Usibuze ukuthi ube ne self control, ulisane naso ulwe. Ungavezi ithelo zaso isono esikuwe. Ilwa ulwe uzunqobe ngezwi kaNkulunkulu. Uthi ngeke ngikwenze lokho. Mina ngisaba uNkulunkulu ngeke. Ngingakhala manje nentombazane. Ngamkhala nje nomfana ngempela. Ngenze njani ulwe ngempela. Ngoba once waqala wayivumela leyo nto. Athi bapusheni yaqala manje sibona. Akhe awusiyalala manje bapusheni. Futhi uzibona ulala naye. Noma uzibona nje usushada naye. Uma inqala osekuwe lo it a sign ukuthi vele sabe kubambile in the spiritual realm. Ukwenze emapusheni. Unqala kwazi ukuphi kungaphakathi kuwe. Ilwa nasi isono usinqobe. Babehlebe ukukhuluma ngamadoda namantombazane bekhuluma yonke into. Ilwa nokuthi awukhiphi izwi yathula abaxwayisi qhela kubo. Kosiza lokho. Uma ngafuna ukwenza lokho bavele lezizoba. Yeza manje uhlobo. Yeza.
bayenza manje uSeptember uyeza October noNovember noDecember la chithwe khona izinkalo uzofebe kangaka chithwe khona izinkalo uzothanda izwe kangaka hey mazo la uhlezi uentertain le ndaba abangani bakho uzolimala ngelinye mina nje ngaxwayisa ngakuthi seshaya isikhathi bazalwane ngaxwayisa ukuthi qaphela ungatheleli izwi kaNkulunkulu lokho nike kona hamba ukuphila ungabasaba abantu abolala inyama engenakwenza lutho lokho ngani malo wena saba uNkulunkulu izokugcina umnika lona Hebrew chapter 2 ihlophe uthi ukudelela izwi laKristu lensindiso kunesijeziso esikhulu ngesandla ngesathi amini bazanibona ngokuvuma kwenkosi base ngibuyile senzo siqhubele inkonzo yabantu abasha hlale emkhulekweni nilwe wathi wadelela kule nsindiso kunesijezi esikhulu lento ofundisa ukuthi yofundisa ukuthi uye ungayenzi ungabuyeli uyenza ngoba wathi wayenza nasi isijezi sihamba naso baningi namhlanje kukhona ukuthi akulungela lutho ngiyakhula uphendula akuthi nesijezi nje wena udelela izwi kaNkulunkulu waxoxa ungasenzi kwasidlisiso leso uqhubeka inkandla sikhi abanye bahlezi kuso Nkosi ibusise amen